Sanibonani, Thokoza singane zedlozi, Thokoza ingane zakwethu. Nibingelela ke umkhulu wasemakhosini la undaba enhle xoxo ngofakazi. Ngizocela ke nje ke sithi uphuthumisa nje lesi sihloko. Sizokhuluma ngaso sizokhuluma ngamabhayi. Kodwa ke la mabhayi ngizoqala ngawo, ngizoqala ngaleli bhayi engiligqokile. Uhlobo lwawo leli bhayi kuthiwa ke igama lawo injitimane. Lana zingane zakwethu, before you watch this video, wena uqalayo ukubuka ivideo kamkhulu wasemakhosini, please subscribe, like the video if uyithanda indlela umkhulu ochaze ngayo, dislike if you can, share this video on any social media, ngabe Instagram, ngabe WhatsApp, ngabe Facebook, nabu Twitter, kuphi nje. Share nabantu bathandana kuma messages akho, ngabashare abantu bakwazi ukubuka, send link. La zingane zakwethu ngizochaza ngebhayi lenjita. Ibhayi lenjitimane kuyahlukana. Imvamisa kuvamise ukuba lamabhayi avamise uvela qala isikhathi esiningi kubantu abanemoya, kodwa ke amabhayi amelele isimo somndiki nomndawo. Kukhona ibhayi ke elinjena uba leli uyalibona libende limaroon. Ibhayi ke leli lomndawo wamanzi. Umndawo ke nawo uhlukene ingane zakwethu, kukhona amandawe, kukhona umndawo. So abantu kuzofanele bakwazi lokho. Bese kuba khona elibomvu, injitimane ebomvu, khona injitimane ebomvu, khona injitimane ebende emaroon. So lamabhayi elilodwa la lelibomvu lisuke limeli kakhulukazi lihambisana nedlozi eliphuthumayo noma elisheshayo, ithunywa zasemanzini. Lokho awon mention kakhulu ngakho kakhulu ngoba okunye ngiyangithanda ukuthi ngigodle olunye ulwazi, kodwa ke angisho ukuthini ingane zakwethu, lezi ithunywa lezi izogogo ngapha abaye bembathe injitimane ebomvu. La injitimane emaroon okuyinjitimane yamakhehla. Lena yombili imndawo iyahlukana. Khona umndawo ke nawo umndawo othola ukuthi usabela uzusabele ngisho phezulu. Uma ngithi usabele phezulu kusho ukuthi kuyizithunya uhambisana nezithunya zaphezulu, yonke leyo nto esuka kanjalo. Lana ke kuyenzeka ke ingane zakwethu uthola ukuthi isalukazi siqhamuka nenjitimane emaroon. Uzothola ukuthi leso salukazi sasivele sigqoka ngoba sasingenwa amakhehla naso. So don't be confused ukuthi ke mhlasimbe uma ngiphuphe kushuthi enjani, kushuthi ungene nakho ngiphuphe nje ugogo wami engiphosela injitimane enjani ebende emaroon, kusho ukuthi na ngingenwa amakhehla, kodwa pho why kube ugogo? Cha, nesalukazi phela kuyenzeka ngithi singenwe yikhehla. So ke ungathola ukuthi wayengenwe yikhehla, so ukuphosela umsebenzi wakhe uyakunikeza isiphiwo. Kanjalo futhi kwenza ukuthola ukuthi umkhulu ukunikeza injitimane ebomvu, okuwukuthi nayo isuke inamandla anayo, kusuke kuwukuthi ke naye usuke kunikeza leso siphiwo naye kubusisa ngaso. So ke ningaconfuseki ke lapho singane zakwethu. Amabhayi avele anamandla kakhulu, and futhi mostly of the time avela kubantu abasuke benobunyanga kakhulu. Ngamanye amazwi benomoya wabo wokuphatha amagxolo, ukuya ehlathini noma ukuba ngumelaphi nje, healer by ilokhuzana. Noma bekuthiwa ke mhlasimbe ungumthandazi unanani, okwazi ukuthi lowo moya usuke ukhona kuwena ukunamathela, ngoba phela khona abanye abantu othola ukuthi bayayiphika indaba yokuthi umuntu ngoba nakho hayi mina nginalo nje ngumthandazi kodwa ngwaphatha amakhambi. Lelo bhayi nje olunikezwe yilowo muntu, leso sidalo esisuke sikuthandile sathi ukuze ukwazi mhlasimbe ukulwa inkinga ethize, awazi ukuthi sisuke sikunikezeleni. And futhi ke yazi ukuthi noma ngabe kuthiwa umthandazi noma uthi uyisangoma uyinyanga,
kukhona ukuthi imimoya yonke iyalinka, unless wena ungumuntu okhetha ukuthi no, ngifuna ukuthi nje ngibalekele ngempela ubungoma, ngizohlezi nje mina ngizithandazela namajazi ami, ngifuna ibha eduze. Noma angifune moya nje wobungoma, nothi uyinyanga akafune nje indaba zamthandazi lana. Kodwa ke lokho ngeke uze ukuvimbe, ngoba kusho ukuthi khona lapho wena ongeke uze ukhule khona ngokukamoya. Angeke uze ukhule ngoba kuningi okufundayo uma ngabe ungumuntu. That's why I always encourage abantu ukuthi uma ngabe kukhona isidala sicela ukuthi okay, ake sikunikeze nasi sipho, ngisho ukuthi ubona ukuthi sikulethela leso sipho, kuyenzeka lokho imvamisa futhi kubathandazi, siyasibona nawe siqalile phela singabathandazi enkonzweni. Kodwa ke lokho sasikubalekela ngenxa ukuthi uyabona lo muntu kuzela nosizi nezinkinga ezisuke zingaka, ukuyizinxushunxushu. Omunye uthola ukuthi uyayithatha into yakhe kuvana ukuthi ngqi umsebenzi uvaleke. Kodwa ke lokho akukubambi noma ukuvimbi ekuthenini yena uphile. Buza isolution ukuthi yipi indlela osuke ungalungisa ngayo ukuze wamkele leso sidala, ungazixwayi izidala, ungalokhu uzibalekela kuphela. Zama indlela ukuthi uzikline, uzihlanganise izidala zakho zonke zisebenze. Ndawo ke izingane zakwethu injalo indaba yamabhayi enjitimane nebomvu nebubende. Angazi ke kulezi ezinye ke izinjitimane ezifikayo ke esezimbala oblue nani angazi, kodwa ngikhuluma ngembala emdala. Angiyazi ukuthi meleni, angazi nanokuthi yani angigqoki futhi. So ke into yonke engisuke ngina kusuke kuyinto kamoya esuke inezithunya zami. Ndawo ke izingane zakwethu, ngiyabonga. Thank you for watching this video up until the end. Don't forget to subscribe, don't forget to share the video, like, dislike if ungayizwa kahle kwaPathi. I encourage you ukuthi go to the comment section ungibuze njengomkhulu wasemakhosini ukuthi okay, uma kanje kamkhulu sicela ukuthi unabe ngolwazi olukuthi nokuthi ngizokunabela. Kodwa ezinye izinto ezisuke ziyimfihlo nengisuke ngingathanda ukuthi umuntu uzazi, ngoba phela kukhona namavukana abantu abahlezi bebheke ukuthi bazokhopha into yomuntu osuke evele esebenza lolwazi. That's why olunikazi kube ngathi ngiyakhohlwa. Cha, kunjalo nje izingane zakwethu. Ngibonge ke nje for watching this video. Thank you. Ndawo makhosi amakhulu, chamakho, ndaba zethu.